kuyintokozo ukuthi sikwazi ukuhlala phansi sibe sikhulume nawe. Ngiyathemba nawe kukhona la ukucacisela khona mhlawumbe ukunikeza khona ezinye izimpendulo osukuyidinga kakhulu. Siyathemba ukuthi mhlawumbe noma sichaza kwenza ukuthi ukwazi ukunderstanda kangcono mhlawumbe ngendlela esichaza ngayo. Mina igama kuPastor Uningi, channel iNyufleke udaba olwamaphupho @FrankLubisi 2170 ukuthi ke usho ukuthini uphupha inkanyamba. Inkanyamba ke I've never seen inkanyamba. Most people abakasibe siyezwa ngayo, kodwa ke yenye inyoka ethathwa njengenyoka epowerful kakhulu lenamandla kwedlula zonke inyoka ongayicabanga. Ngoba kuya ukuthi noma kunesphepho we always assume ukuthi hayi usho ukuthi bekudlula inkanyamba. Njoba kuhamba kusipho kuyihlahla lendlule khona usho ukuthi bekudlula inkanyamba. We always grew up having that understanding or notion. So singathi thina akukwazi kwaba uphawu uma uyiphupha ngokwesintu, ngoba number 1 uma uphupha inkanyamba kuwuphawu ngokwesintu wabalithatha njengolichaza ukuthi kungenzeka umuntu osubembethwe inkosi yamanzi. Wena usubembethwe amandla amakhulu enkosi yamanzi. Abanye ba-associate kakhulu nenzuza, the marine spirit of inzuza, yabona. Number 2, uma uphupha inkanyamba kuwuphawu ngokwesintu lungabili uchaza inhlanhla, luchaza amandla, luchazwe nodumo, nanokuthi ke ungase ube umuntu ovelelayo emkhakheni wakho uma ungalandela lo bizo nalo. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha inkanyamba sithele njengophawu lobi uma ekuhlasela, ngoba selusho ukuthi ungase mhlawumbe ubhekane nezinkinga ngenxa yolaka lwesidalo lesesikwembethe. Okungenzeka ke sisidalo sesizangolaka ngoba mhlawumbe kukhona okudeli okwenzile wena okusicasulayo nokusicunulayo, noma ke kunezinto ongazenzi efanele uyazenza wena. Lesi sidalo bese sesizangolaka manje, uyabona. Asivale ngokuthi ke number 4 kuwuphawu uma ubona inkanyamba isithale njengolobo uma ekuhlasela, olungabuye lichaza ukuthi kungenzeka kunesikhulu esiphezulu noma isiphathimandla esizokhiphela kuwintukuthelo emkhakheni wakho. Kungenzeka uma umuntu osebenzayo njengamanje enkampani ethize uthola ukuthi mhlawumbe isiphathimandla saleyo nkampani noma isikhulu esiphezulu leyo nkampani singahle sikhiphele kuwe ulaka noma intukuthelo. So ngabona wena ngathi ke kunenkanyamba noma isiphithiphithi sifungufungu senkanyamba kuleyo nkampani okuyo, ukusho ukuthi kunalezi inkinga ezizoba khona mhlawumbe lapho ngenxa mhlawumbe yesikhulu noma isiphathimandla engenzeka sigcine zik-affecta lezo nkinga noma lolo laka lwalezo siphathimandla, yabona. Siyabonga kakhulu ke besibheka la inkanyamba siyakholelwa ukuthi ihlala emanzini. Siyakholelwa ukuthi makusuka isiphepho sidalwa yona inkanyamba. Ayikho enye inyoka ekwakuthiwa yona edala isiphithiphithi nedala isiphepho noma izivunguvungu, kodwa ngasonke isikhathi sikhule kuthiwa yini inkanyamba. So iwuphawu lwamandla kamoya, iwuphawu lwenhlanhla, iwuphawu lodumo, iwuphawu lolaka uma izakabi. Siyabonga kakhulu. Be blessed.